Ake sibingelele okubingelele baba udokotela sizwajabulile mfana umuhle njengekhehla yomlungu. How was the cold? How was the cold? Where were you? This is baba udokotela sizwajabulile mfana umuhle njengekhehla. Siyabonga kakhulu bakithi. Thank you very much for following baba udokotela, the most craziest channel. Thank you very much for being patient and tolerating baba udokotela. Yeah, spell check, silungisa spelling. Bakithi, today I've got a topic that says insebenzo yokugezwa kwezidalwa. I came to a conclusion ukuthi I need to put jokes aside and give consistency emsebenzini ithongo elithe angwenze, and umsebenzi ekuthiwa angwenze akubona ukuthi ngibe i-comedian kwi-channel, but I just have to be showing there is the formality and being serious about yonke into engiyishoyo kubantu. The time is now ukuthi let's put jokes aside, but let's talk joke. Bakithi, this is Baba Udokotela wesobejabula. Ezinye izinto ziyafuna ukuthi sizibuze, yabo. Uma sizibuze, but ifuna singazibuzi with emotions. As a man, this will affect you a lot. We know that the cow produces milk. But I was also told that bees are producing honey. Not a bee. Bees are producing honey. Women produces babies. Okay, we all know that. But men produce what? Nothing. I'm not. Did I say nothing? But I don't know anything produced by men. Yeah, no, these things. We have to ask yourself: if a bee do produce honey, or cow produce milk, women produce babies, and men produce what? Did I say nothing? I said zero. Nothing. Okay, I'm joking. I'm just pushing around. Let's correct the spelling. Surely you can always help me. If a person has to sleep like 6 hours, a good rest, 8 hours, abusive rest, because sleeping is clinically good for a person to sleep, why can you promote that at schools so that children will just go to sleep? Because they said it's good for our brains. Surely our children are stupid because they don't sleep at school. I don't know. You tell me. I just don't know. You tell me. If sleeping was that good, why can't I see students sleeping at varsities going to sleep on top of each other? I'm joking. But if sleeping was this good, it's okay. This is all about you as a teacher. Because I'm asking you, why don't you allow students to sleep at school? But I've got a question as well. How come a teacher cannot be able to teach all the subjects? Teacher akakwazi ukufundisa zonke izifundo kuze kuthiwa sishoda ngothisha we-physics, ngoba siney'ngane ze-physics esikoleni, but shoda ngothisha we-Afrikaans because siney'ngane ufuna ngabe zenza Afrikaans. But we expect a child to pass all the subjects, but teacher can't even teach all the subjects. Is that education or it's bullying? To me, it's a subject bullying, because you expect a child to pass all the subjects, but not even one teacher can teach all the subjects as well. Teachers, correct this. Yeah, it's about you now. If ingane zingakwazi ukuthi zifunde zonke izinto, yes, nani ke ingane imiphasa isifunde sodwa iphasa, because some teachers they only teaches 2 subjects, and thereafter i-pass mark ifune ibe per subject ukuthi khona isifundo siphasile. If bethi sikhona, okay, kulungile ngane ke iphasile ke. Ngoba if a child can pass one subject and a teacher cannot teach all the subject, same thing applies to a child as well. Let the child pass one subject and be as stupid at home. I'm joking. And be as stupid at home only passing one subject. What subject is that? isiZulu. I'm joking. Yeah, bakithi ake sibuyele emsebenzi. This is Baba Udokotela wesobejabula mfana umhlola ekhehla mina. Ake ngikhulume nama podcasters ase KZN. Podcasters ase KZN. Podcasters ase Eastern Cape.
podcasters ase-Mpumalanga province, there is something wrong within you people. Nina base Eastern Cape, Mpumalanga, as well as KZN. Why don't we grow our channels? Why don't we grow our podcast? What happened in Eastern Cape? Why don't we see their podcasters? Why do they move to Joburg? Because it's an podcasting amaning that they've left in Mpumalanga, bahamba boyivula eJohannesburg. I've got a proof. Yeka lento nayo eyase Standerton in Mpumalanga province, but they are doing shootings in Joburg. Eastern Cape, why it is a sinkhole yama potholes? Ayikho i-podcast ekhulayo Eastern Cape. Ayikho i-podcast ekhulayo. Imi khona ibisana ibe yodwa, the rest asazi kwenzeka nemthatha. I-Eastern Cape, it is large. Let's seriously large. Go Iliodale, go Grahamstown, naswabona ama-podcast aqhamuka. We need to see ama-podcast go East London eqhamuka yonke indawo, angabe semdansane kuphela. People in nice now come up with podcast. George, come up with podcast. Let's have podcasts as much as we can, because that is public media. That controls with nobody. Come to KZN. Our problem in KZN, I call it our problem. Our problem in KZN, asikho consistency. As into mesiyenza, asiyenze isikhathi eside. I-podcast yethu igcine ingenayo into othi uyayilandela kuyona. Uyayibona i-podcast iyarana kuphela unyaka inaso studio. Unyaka uphela inaso studio. Sinama podcasts thina semafonini. They don't have cameras, light, everything. In case and that culture, we must see how we can deal with it in order to kill it. We have to kill that culture. We as podcasters, let's see if we can afford to have a studio. Listen to me carefully. A studio does not need something fancy. The corner in your house, you can shape it well, put one light or two lights, better to put two lights, a camera, not good camera, a camera and a mic, not expensive microphone as well. And thereafter start your podcast. Start your podcast. But with podcast yako, we expecting you to post every week. Every week, if you can afford every day. If you can't afford every, but at least asibe ninento siyithola ku podcast every week. But siyathola ukuthi ama YouTubers KZN, they don't last that long. And abantu abaningi abangene ku YouTube, they came with a mindset that tells that YouTube uyakhokha. And mengesenzeki kuyena udamba yonke lento phansi. What about the content engaka bese yakhile? We will go to his channel and harness all those content ekade nawo, so manipulated to our space, because akekho serious. Sizodla yonke into yakhe. And lento oyikhuluma kuma posters abantu uyawasiza ukuthi akhule. You are losing incentive. We are losing on incentive. We are losing on growth. Awukhulu wena, babona wena laphana i-viewership ikhuphe ngo 3,500. Any video that is watched, yayikhulelwe wena ikhulele i-podcast. Engisho kwaSu Natal ake sibuke ukuthi uma singaqala manje sibe discipline kuma channels ethu, siye ukusuka la siyoshutha eGoli. Sinabantu thina baseMpumalanga abashuthwe eJohannesburg, because eMpumalanga abekho serious about having podcast. Abeko serious. Come to Limpopo. Limpopo too, I cannot say much because the language is deep, is a period. I'm not too sure whether they do make a podcast. Ngeshangane, ngestonga, ngesvenda. I'm not fluent. Ngespedi, I'm not too sure. Ngazi ngibekona, but angakahlangani in a podcast that is standing. Even in Limpopo. Agesi ibuke lento ama podcasters ukuthi if ngempela we will allow our podcast to die like that. What is the meaning of that? We cannot allow our podcast to die, and thereafter we'll be promoting podcasts in Johannesburg. Johannesburg is eating everything, is consuming everything, because they're willing, and not we are willing to be eaten by them. Let us all resist now.
You in KZN resist, in Eastern Cape resist, in Mpumalanga resist, in Limpopo resist. Make your podcast using your standard. The place or the venue or indawo isebenza should not be expensive at all. We need your content. There is something that you can tell us. You've seen a lot, but you never take a footage of that. You have seen a lot, you know a lot, but you have never. And try by all means ukuthi i-content, kune-content ekhona eGoli eqalwe uSkim GP that is very beautiful. Ayiqala kuyena iqhutshezwe uSkim GP ngoba ibivesi ikhona. Le yama ex-convict. Yes, yakhulu. Now we learning ukuthi nabanye abantu sebefuna ukwenza ama ex-con you are not going to last that long because ayikho i-content different ozoyizwa ngesiboshwa ekade siboshwe eLimpopo versus siboshwa ade siboshwe eFree State, but it's all about number that is not promoting anyone. Yabo. Imulandela i-content yama ex-con u3 months emningi. Right ngami usuthi ayi right la behlezi bekhuluma into eyodwa ngoba khuluma into eyodwa basebeboshwe endaweni almost the same bayalala bavuka balala bavuka balala bavuka the simple as that. Then you are not progressing and i-YouTuber oyilandelayo at least akube khona into that we have learned or kube khona into that we are actually learning kuyona akube khona into oyifundayo. Yeah, this is Babu Dokotela. Yabona nje wade kumakhaza kanjena nje people were freezing cold. Even namakhaza begodola ngoba unelo uvula umnyango agijima ngene ngaphakathi usho ukuthi kwabona kade godola because afuna la kufudumele khona. Wavula isicapha nje kukhulu ukuthi ayangena engisho ukuthi nawe kungenzeki kuloko. Bakithi ake ngibuyele la acting. Ngifuna ukuthi lento ngi-understand. What makes abantu abadayisa izindlu difficult to sell a house? If ikhona into enicabanga ukuthi nene eku-real estate agents business nicabanga ukuthi singangisiza ngayo to sell your houses, I don't want to sell houses, but I just want you people to identify your problem and tell me, Baba Dokotela, mina ngidayisa ngezindlu but ngidefecta mekulana, how you can help me with channel yakho. We need to help those people because sinabantu abaningi esazigathi ukuthi a house ka1 million i-commission yakhe is not less than 45,000 but kuba nzima ukudayisa indlu million every month. But kune strategy esingakwazi usisi apply that can help you as a person udayisa ngezindlu to able to sell at least one house ka1 million. Ngoba manje senzena kuqala nadayisa ama-RDP houses abizwa u350 or 250 or 150 and your commission is nothing. It's nothing. Let us see if we put a channel in between how you can able to sell even a flat. Umdayisa flat ka 500 uyahlehla kamnandi futhi uyahlehla uyathola 15 to 18,000 kulelo flat le commission yakho uyalithola but akwenzeka wadayise kwawona. Tell us ukuthi liphi le flat ozama ukudayisa likuphi and why lingathengwa, and believe you me, by exposing which channel definitely it will be sold. Meaning that if wena ungakwazi ukudayisa ama flat awu3 a month, you'll be done. You need that, you'll be done. Because kunenyanga wena phela ungadayisanga and wena ubona kunormal and uje uthi ibhadi angilona ibhadi because ispace okusona siyibhadi sona, ile space okusona siyibhadi sona, space nje okusona siyibhadi sona. Yeah, this is Babu Dokotela. Lana, I just don't want to be emotional, but I just want you people to help me to understand. How do you define or what are the characteristics of a person being called a stepfather? When do we say a person is a stepfather? Is stepfather sibonakala kanjani? Sakhiwa yini? Umuntu osuke njani obizwa nge-stepfather? How can you prevent being called a stepfather? Ngoba lezi zinto lezo ngazi ukuthi azange sihlale phansi singumphakathi sikhe sizibheke ukuthi ubani lo bizwa nge-stepfather. Bangakanani abantu abangama-stepfathers but abanga-recognized ukuthi bona bangama-stepfather. Okay, kunomuntu njengamanje ohleli nentokazi enengane eziwu2
lo muntu ushadile njengamanje ukuseparation kade sebelala ngokuhlukana emakamereni abo uthe ethi uyaphuma ebusuku unkosikazi wakhe kwangena umuntu ekamereni lakhe ethi uyamnqoma kanti uthe uma ephuma unkosikazi ubaba nawe ephuma eya downstairs kukhona into oyithatha downstairs double story house waba neattempt athekwe ekamereni lakhe lele kusho ukuthi unkosikazi has ordered people ukuthi bazom-assess bazomdubula akwenzekanga lo muntu usezame kabili bethi bamshaya engena egethini uyabona ukuthi umuntu ongenza lento uyedwa kuphela umuntu ongibona mengingena mengithi ngayivala remote ayijeme it's a person ongaphakathi building lo muntu ongaphakathi ekhaya lo muntu agcina ephumile uhlala ngaphandle athola umuntu wesifazane engifuna ukuthi sikuvumelana don't fool yourself don't speak the language yengane awukwazi at the age of 57 years old ukuthola umuntu ongenangane automatically you become a stepfather becoming a stepfather ziningi into ezimbakela lo muntu ngesikhathi ebenama attempt awu3 ezama ukubulawela ekhaya even nasemsebenzini bemzama wawushintsha umsebenzi wathola umsebenzi kwenye indawo usehlala ne-stepfather ne-step kids uhlala nalo nkosikazi lo ngobani yila athole khona ukuphepha khona kunesikhathi la uncama ukondla izingane zenye indoda regardless ukuthi zifika kanjani emhlabeni angifundela igama elisensayo kunezingane ezikhuluma ngawe kabi kumawazo kunezingane ezingena izindaba zokuxabana kwakho nonkosikazi wakho yes unayo ingane ena 3 years manje but leyo nto wayikhuluma yadlula but ekazidlule ngane usazondelwa zingane zakho ukuthi wena wazalisa ngaphandle you cheated on my mom bla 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 ngalo ndlela izongane zingena indaba ezingazi kwakwenze njani ukuze ukuthi ube nalo budlala nalo muntu namhlanje ongane na 3 years 4 years awukwazi ngisho uyibona ngane akwazi ngisho ingane akwazi ngisho uyinika uthando because you are being bullied at home lo muntu uhlala ke manje nomuntu esifazane and wondla yena obvious wondlana lengane salo muntu ahlala naye okay ake siyibuke lento ukuthi that person is a stepfather because kade ehlukumezekile ekhaya ayikho into ebhlungu wena mhlawumbe ungayitheorize nje uthola amadoda ena 60 divorce uthola amadoda ena 60 divorce because of ama attacks ne situation asuke khona ekhaya akwenzeki kunomuntu ke njengamanje ona 42 years old uthanana nentombazane na 27 years old le ntombazane inengane yodwa ihlalela kubo naye futhi unayo umakoti banengane ezimbili bahleli kahle kodwa unentombazane athandana nayo inengane yodwa ineminyaka u27 lo baba loyo noma lo mfowethu loyo automatically is a stepfather he is a stepfather in the disguise because wena as long usakwazi ukuqonywa umuntu onengane engeyona yakho you are already a stepfather kunomuntu ke othi mina angeke ngikwazi ukondla ingane yenye indoda indeed ngeke uzokwazi kodwa lo muntu wesifazana okade naye ekseni njalo nihlukana nje manje lana koma BNB la kade nikuwona manje njalo nihlukana kunemali omnike yona kade nihleli naye nidla in one of the restaurants abizayo wambona enza ngisho take away wathi awukudlini athi hawo bani bakuthanda kaphela lokho uzama ukutshela ngokusobala ukuthi njoba nje umnika lokudla uyokunika izingane zakhe akasho ukuthi goduka nakunika ingane zakho ngoba uthenge wena uyakutshela ukuthi uyonika izingane zakhe athi ama ribs bawathanda kabi ngeke nje kuze kwashiya nale cooking ngeke ngisayiqeda ngoba vese siyahamba baby ngibongile ngiyabonga nje uthando onginika lona lo muntu wesifazane usebenzela izingane zakhe wena you are already a stepfather kunabantu ke abanenhlanhla abathandana nomuntu oneminyaka u32 years ongakaze abe nengane ongenangane ethena usahlela impilo yakhe usalungisa imfundo yakhe usafuna ukwenza ukuthi ufuna ukwenza imasters yakhe akabonje eba nengane kodwa lo muntu njoba ena 32 years uqala ukulala namadoda ena 19 okushuthi yena kulo 13 years akaze kwenzeke iphutha kulo 13 years akaze alale namuntu washiya ama sperms kuyena wena uyi-stepfather seyipoki seyingane ezikhishiwe uyi-stepfather sama aborted children wena une-stepfather sama aborted kids that are crying emkhathini
athi ma uyofaneni uze la kuthini wahlukumeza emhlabeni because of yakho ngoba ngenxa yemfundo yakho wathi ngeke ukwazi kuba wena usafunda wancama ukusikhipha. Wena ulala nomuntu odla ama morning pills obulala yonke inzalo uyifake kuyena and kuyakujabulisa lokho ukuthi wena awunaye umuntu othanda nje nomuntu onengane ngoba ukwazi ukondla ingane ezashwe yindoda kodwa wena ukwazi ukulala nomuntu ovuka eksena avuke ngemorning pill abulala inzalo yakho. Kodwa wena kunabantu namhlanje abafundisa izingane abangayizali esebecabanga ukuthatha i-decision wrong because of your advice that you give kubantu abasuke behlala nama-step children ukuthi ukuhlala ukukhulisa ingane yenye indoda ufana nento ukuthi alikho ibhadi esuke likhona njengendoda step father. Wena uyi-step father seyingane egcwele ema-bathroom. Ikuphi okukujabulisayo njengoba unesinyama esingaka uhlezi ulele nabafelokazi abantu ahleze besenzilweni kodwa inzilo ye-condom ulala naye ngejazi nje akade belala akade bengalali ngejazi kodwa ubezazi ukuthi meqeda lapho yena uphuza ama-morning pill. Ubekwazi kahle lokuthi umeqeda lapho uphuza ama-morning pill. Uyazi ukuthi umuntu wesifazane uma ke walala naye wavuka ekseni ophuza ipune ezimbili za-castor oil leso sisu siyaphuma. Ipune ezimbili za-castor oil seyihlambulula yonke lento iphele. Wena ulala nabantu abangabafelokazi ababulala njalo. Abayibulala njalo inzalo sokuyitshela kodwa engisho ukuthi funa wazi ukuthi lento oyikhulumayo iyafinyelela kulabo baba balapha but they getting traumatized ukuthi ngempela uma abantu bekhuluma nje abanomzana mina ngibe wrong kuphi. Ngibe wrong ukuthi ngingavumi ukuthi unkosikazi angibulale nalabantu ebathenga. Ngibe wrong ukuthi ngingavumi ukuthi ngingafele egate ngincama ukuthi ngiphume ngohlala ngithola umuntu ozongihlonipha. Ngibe wrong yini lapho. Uyazi into yethu bantu besilisa i-damage yakhona ikreke kakhulu. Ikreke kakhulu. Ngeke uyifixe ngokuthi uzothi abantu abangabi nabantu abathandana abanezingane ngoba wena ulala nemincwe. Wena ispoke lento olala naye iyavuka ebusuku ikubuka ukuthi kade ulala kanje ucaba ukuthi uzongimithisa mina ngiyafunda mina. Ithi mivuka nje kuseni ibihlohlane i-morning pill. Ithi imihlohla nje imihlohla i-morning pill ibulala yonke lento aduyenza. Ngisho ukuthi ake siyibukeni into right that you can always spread because we're using social media to embarrass and insult abanye abantu but ake sibheke ukuthi laba abantu abaze baba insulted kungani. Kunamadoda abone late ukuthi they have to escape the ship. Ababone late namhlanje bahlele emajele ngokuhlohlwana kwabo. Kuthiwa abadlwengule ingane ezafakwa ikhandlela ngaphansi ngenxa ukuthi umama ufuna ukuzwisa ubuhlungu. Namhlanje bayibuka le video uthi babudokotela ungathi ukhuluma nami. Kunoba babadonsa kanzima. Ingane sibuyile ingane izosho izobika emaphoyiseni mina ngavuliswa iqala lababa ubaba akazangidlwengula uma wangifaka ikhandlela ngaphansi wathi angivuma ukuthi ubaba ulale nami ngengane. Ubaba abazi noma leyo nto iseskeshe yenziwa ingane noma nesiboshwa yini kodwa namhlanje i-NPA inalo evidence that unzima ukuyi-exercise and verify it ukuthi ngempela lo baba osejele angiyene nokhonvisele ngani ukuthi ngikhiphe umntana ngingafele ejele hamba uthi kanje ngoba unyoko usefile. Amadoda amaningi alimale kakhulu elinyazwa ukuhlala kanti uyawubona umkhumbi uma ukuthi uzocwila. Uyawubona umkhumbi ukuthi uzocwila njengoba uthi usawubona nje unqenqemela lenhlabathi ujombe lo mkhumbi uyobhuda kodwa uyowela ngaphandle ungenalutho. Akusizi ukuhlala endaweni othi angizohamba ngoba ngizoshiya zonke abantu abaningi bayishiya. Umkhumbi ungena kona nama-suitcase ubhuke emkhumbini nihambe nomkhumbi kodwa uma uzocwila ushiya wonke lo ma-suitcase ongene nawo ubhude nge-under uziyowelela ngaphesheya abakuthola benqunu unqunu bese bekunika into okufihla ihlazo. Uright kabi umuntu ohlele emjondolo njengamanje nentombazane yempondo. Uright kabi okunokuhlala kwi-estate ubuka i-TV kanti ibuka wena. Uthi yakudla ukudla kube duma. Uthi uhleli manje uthi uyabuka la efonini yakho ekhaya kungena abafana laphana.
unengane zamantombazane ziphendula umuzi wakho iB&B. Uthi eyikhuluma lento uCrop and uThumuza unkosikazi athi into yazile yonke. Awusebenzi lapho ubukana nengane zami zenzani kwabo. Awusho ngani uma ungazifuni. Wena ukhuluma njengendoda ukuthi kwenzekani lapho le moto epake lapho yabani. Uthi uyabuka edining room oyazi lento ezwa lapha ngeke ngisho la. Zazi kahle ukuthi kune camera le dining room. Zikwazi kahle lokho. Kodwa kwenze uthi uyayilwela lonto ukuthi into yazile ngoba ungazifuni kodwa ududula abantu bakeni. Ayikho into ebekezela leyo nto le. Uhamba uyohlala nale ntombazane eshangani. Ikuthanda kunika uthando uzuthi amadoda. Kanti abaye ezinye izizwe zinothando olungaka. Uyazi kunamadoda angazi ukuthi angakayenza izwe lento ekuthiwa ugqokiswe ekseni. Ukufaswa kasuthayi, uqondisa uthayi kufaswa kahle inkini lapha kuthiwa uma ngeke uzohambe ngalibuka ke ibhani. Libhekwe ibhani ukuthi lijana. Khona amadoda angayazi leyo nto. Khona amadoda angayazi leyo nto leyo. Aza i-experience ngaphandle. Thola intombazane umntwana, imnikeze discipline ongazo uyibona. Imthethe baba uma ufaka i-shirt elinemkhono emide olifaka namateko. Akayazi yena lento bekalifaka ehudweni nophatahamba ongena ngoba nokuthi ubenelesifazana ubengenandaba naye. Ubengenandaba naye. Uyazi ukuthi shadile lo muntu unama asset yonke into mina sengingawina verse ngafika ngenalutho la yonke into engiyithola ngoba ngiyiwinile is a game. Engisho ukuthi labantu abahleli nabantu besifazane abanengane abangayizali, we should not persecute them. This is Babu Doda. Yeah, ngomhla ka-15 August 15 September kunensebenzo ka-R350 whereby uzofika kubaba udokotela uphethe ithawula elimhlophe no-R350 uzokwenziwa lensebenzo yezidalwa zasekhabo mama ayizakini. Idalwa zasekhabo mama zakho kunento esiziphazamisa kakhulu. Kunabantu njengamanje abayibiza ngezibongo zabo omakhathini kodwa bayazi ukuthi abazali babo bashade phambi kwabo. Ubaba wakho uyamazwe leshade wona 17 eshade ubaba khona noma wakho. Bashada futhi basine egcekeni, bashada futhi esontweni. Kodwa azange lenziwe namanje usiko lasekhabo mama wakho ukukhipha nina esibongweni sasekhabo mama wakho. Kunabantu abahoshabalala bengazi ukuthi bahoshabalala. Elokuthi nje mina ngundlovu kanti edlozini ushabalala. Lesa sidalwa sasekhabo makho esikuvikela ngayo yonke into ngoba bayazi ukuthi uyingane kaSibani but awukhishiwe la. Uma wakho wakhishwa ngebhokisi esiwa lapha but ayikho imbuzi eyanikhiphayo, ayikho imbuzi eyafika nimeke namukelwa ngayo kulesibongo senikusona. Engisho ukuthi lokho kulidungile idlozi. Sifuna ukuzogeza leso sidalwa, sifuna ukuzoncenga leso sidalwa. Ukuthi asiphinde futhi sikwembathe, asiphinde futhi sikuvulele izinto, asiphinde futhi sikulekelele. Kunomuntu njengamanje ozama yonke into. Kodwa namhlanje ingane zakhe zifundile zaqeda esikoleni. Ayikho into angayenzanga enganeni zakhe. Kanti nansi into embambile. Ubaba wakhe osewumkhulu osashona manje, eshada noma wakhe bayena 9 years. Kodwa ayikho imbuzi eyake yakhishwa ekhabo mama wakhe esiwa kubo. Ayikho imbuzi eyake yafika amukelwa ngayo lapha yana. Ayikazenziwe lo nto leyo. Manje lento isishaya abazukulu bakhe. Isishaya izingane zakhe manje. Ngokuthi yena njengoba ebiza lesibongo nje asibiza ukahle kahle usadonse emuva ngobani na ubaba wakhe akawenzanga amasiko aphelele. Omalume wakho bangamfuni baba wakho babengenasikhathi saloko. Ubaba wakho ebizwa ngoguluva ngosikhotheni. Bethu sisosukela uguluva nje. Engisho ukuthi lezo zinto lezo kuzofuza sisincenga lesasidalwa. Siyayenza ke lensebenzo iyenziwa uma kumgqibelo kuphela. Insebenzo leyana yokugeza izidalwa zasekhabo ma okuyizona ezisisingethe. I repeat, izidalwa zasekhabo okuyizona ezisengamele. Lo msebenzi siwenza kusukela ngomhla ka-15 ku-August. Ngiyacela ke ukuthi ke abantu mebefika angafika ezobuza amathawula adayisaphi la wena uzofika nethawula lakho ngoba uzophinda nalemuva futhi. Uzofika lenziwe lento elenziwa yona ufike nalo uma usefunda uphinda nalemuva. Kodwa hayi ukuthi uzothi uma usufika lobuze wena la ukhona hamba ubheka ithawula. Uma ufuna kodwa sikulungisele lensebenzo. You-R350 ithi into sicela ukuthi lo 350 awenze ube cash ngoba kunokuthi wenze ube i-EFT. Ithawula lakho siyalibona siyalisebenza but imali yakho i-notification
okusho ukuthi ukhokhe nge-visual payment. It's an artificial model of payment. Kanti lana sizogeza bafuna babone ukuthi imali ukuthi bagezwe ikhishiwe. Imali ukuthi bagezwe ikhishiwe. Sicela kwena ukuthi lo 350 rand awubo cash. This is Babu Dodi, this is Bojabulile. Nginthandani. Goodbye.